Asikhulisana Talk Show with Njabulo Makhanya. Produced by Bafololo Production. Sibingelele babukele emakhaya. Kuyintokozo ukuthi sibe kanye nani kwishow yethu namhlanje. Esicelayo before siqale, siyacela ukuba ni-engage, nibeke imbono yenu ukuthi nifila kanjani mase siqedile, ni-like, ni-subscribe. Isihloko sanamhlanje sithi ziphelile izingane zabafana. Kwathi ngelinye ilanga ngihleli nezinye insizwe eKhawashi zikhuluma. Enye insizwa ikhuluma lapho ithi yazi mfethu mina ngabe ngikude kabi ngempilo. Ithi yabo umuzi wami enganginawo. Sasisherisha i-street esisodwa nebillionaire yala eSouth Africa ene team ekwi-PSL. Ithi le ndoda oma beingane zami bonke ngabathengela imoto cash. Ithi le ndoda ingubo engangigqoka zayilandwa phesheya. Ngisho ianda engangifaka yayilandwa phesheya. Yazi yakhomba umuzi wawuseduze lapho eMajaldini noma ema-suburbs. Yathi yabo la umuzi loyo, umuzi engawuthengela uma wami. Ngawuthenga cash nawo. Ithi le nsizwa into eyadala ukuthi izinto zami zibheduke, zibhede, zishone phansi. Kwafika ubaba. Wathi hayi ke ngoba mfana wami into zakho ihamba kahle. Ahambe uye ekhaya, asambe nawe usekhaya siyobonga. Kwaba phansi ukuthi unenhlanhla izinto zakho zihamba kahle. Kanti ubaba akamhlawulile. Uthi zabheduka lapho izinto zakhe. Uthi kwala ngisho sekunqengwe, sekucela intethelelo still zabheduka izinto zashona phansi. Ziphelile izingane zabafana yilento eyashaya lensizwe. Mina ngazi umuntu owathi esegana esethatha isinqumo sokuthi uyagana. Wathi esebuza baba ngiganelwe kuphi? Abakhongi baphumele kuphi? Washo ubaba wathi hayi mntanami phela nowakasibanibani abakhongi bakhiphelela ekhaya. Wathi bakhipha abakhongi, wathi ephuma esitolo wangabuya basale ngozini emoto. Mina ngazi umuntu owathatha imali yakhe esesebenza kahle wahamba wayoyihlawula ekhona ubaba wakhe ephila ngoba ukubheda kwezinto zakhe. Mina ngazi umuntu osenhlabathini njengamanje. Yindaba na ingoba wayishintsha yena isibongo ngendlela engaqondile ngoba naki ejaha uthando lwakubo. Ziphelile izingane zabafana ilokho ngoba into ezisuke zidinga kakhulu zisuke zifuna identity. Kanti kulokho kwenza iqiniso noma ubulungiswa abenzeki ngendlela ekuyiyona. Uma kumele ukuthi izinto zakho uzenzele kini, kubalekile ukuthi ucheck lezi zinto eziwu2 engizosibala la. Besides ukuthi uthini ubaba wakho, because sometimes obaba bayahlala phezulu kweqiniso just ukuthi kufezeke inhloso zabo. Number 1, into ekumele ukuthi uyicheck nento futhi ayazi kahle ubaba ukuthi kumele kube ukuthi ubaba wakho noma wakho walotshola uma wakho kwagcacwa, wakhisha uma wakho kubo la ezalwa khona, wahamba wayobikwa kababu wakho wathelwa ngenyongo kwase kuba khona wena. Then kulowo mzuzu unelungelo lokuthi izinto zakho uzenzile kubo kababu wakho. Otherwise if ungakwenzi lokho uzothola ulaka olwatholwa ile insizwe bengade ngikhuluma ngayo. Kokunye kuyenzeka ukuthola ukuthi uzothi abazali bashadile kanti abazali bashada umshado omhlophe. If kuwumshado omhlophe kusongaphelile. Kuyadingakala ukuthi kube ukuthi wakhishwa kubo kwazi ungezwa isibaya ungakabi bikhona emhlabeni, wahamba wayobikwa ungakazali, wathi uzalwa nje wena wabe usuzalelwa kini. Then izinto zakho ungazenzela kubo kababa wakho uqinisile ubaba wakho. Kodwa mengenzekanga lokho kunomngozi lapho. Bese kuthi okwesibili, if kuukuthi ubaba wakho noma wakho abashadanga ngalendlela ebengade ngichaza, kumele kube ukuthi ubaba wakho wahamba waya kubo kama wakho eyohlawula. Wafika imndeni yahlala phansi abonisana, wahlawula amacala akhe, wabe esekulobola wena ukuthi uthathe isibongo sakhe. Kwathi mase kuqediwe komalume bakhipha ngembuzi ukuthi nangu sibanibani owakasibanibani, siyamkhipha manje siyahamba somthula kubo. Ahambe nawo malume afike ekini bakwamukele ngembuzi yakhona kini. Ukuthi nangu umntwana wethu ozalwa intombazana yakasibanibani siyambika le ekhaya.
bese kuthi le imbuzi lezi umalume mesuka kubo kamawakho ahambe nohlangothi afike lapho kini nakhona bamnike uhlangothi azobuyela nalo emuva komalume le inhlangothi ziphekwe zombili uma sekuphekwa imbuzi bese kuyima ubikwa kini ukufaka isiphandla sakini then after that usungazenzela izinto kini noma kubo kababa wakho kodwa ingane eziningi zabafana ziba ama victims ngenxa yokuthi zisuke ziya ngothando lokuthi ufuna identity zisuka ziya ngokumuthemba umzali kanti uthola ukuthi omunye umzali uzohlala phezulu kweqiniso so kubalekile izinsizwa ukuthi siyigade leyo ngoba inobungozi siyacela ababukele emakhaya ukuba nani ni comment ni like ni subscribe asikhulisane talk show with Njabulo Makhanya produced by Bafololo Productions. Siyabonga.